nanokubumbana ngoba isilo umyalezo walo omkhulu ugcizelela ukuba sikwazi ukubambisana ngoba noma siqhamuka emaqembini ahlukahlukene kodwa into yabayinhle kakhulu ngisho ngingakaqopi icabinet kwaba ukuthi kwaseyingxoxweni sasikhuluma ngenjongo eyodwa ukuthi injongo yethu ukusiza abantu bakwaZulu Natal. Manje ke angiboni ungasihlukanisa mangabe uhambo lwethu lungayogudluka kulokho kuba izisebenzi zabantu bakwaZulu Natal, kuba izisebenzi zesilo samabandla. Umlando ke kuba sila osemqwakhulu kabi ngoba ngiyazi ukuthi abanye bazothi ngabe lokho sekuyizinkomba yini zokuthi sesizothatha ishamthetho silethe lapha ondini. Ngitho lolo udaba lokuxoxa lolo akulona udaba lokuzitshwa kodwa udaba lokuxoxa ngoba nako kubalekile ukuba yonke into ixoxwe ukuze inqumo ezithathwayo kube zokuvumelana kube kuboniswane kahle kodwa cha ukuza kwethu akuhlangene nalokho. Sithoza kakhulu ngoba sisendaweni la uhulumeni woqala wesifundazwe sethu waba khona kuyo isekelo sokwenza ngcono impilo zabantu sasukela la sihamba uhambo la okuyena wasungula le ndlela esikuyona umntwana waphinda angene lapha ahlala khona bese sihlale engihlezi kuso manje esiqonda kahle oba yondunankulu wesilo sihamba nalondunankulu wesilo futhi ngoba umlando nje omkhulu kakhulu ukuthi uhulumeni siphinde sibe nondunankulu wesilo abe enye kahulumeni lokho nje kuyinto enkulu kakhulu kabi sibona ukuthi uNkulunkulu uhlelile ngempela umhlonishwa noma magutshwa ukuthi asibe sakhele uhulumeni ofanele siwakhe ngempela sibuyise ithemba enganeni nekusasa lesifundazwe sakithi kwaZulu Natal. Sicoshile umyalezo wesilo osemqoka kakhulu kabi ukwazi basebenzisane sibambisane esiyophatha futhi ngezandla ezikahle ukuze senze abantu baZulu Natal impilo zabo zibe ngcono. Ngiyathoza.